Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Indoda kuma ngabe ichaza iye ichaze lokho ekwaziyo bese iyekela ke ngakwazi. Lokho ke ngakwazi kuyochazwa ke ngaba kwaziyo. Yilokho okwenziwe ngumnomzana uphakela umthakathi indabandaba. Ngalesi sikhathi ke buzwa ke ngalona kwesifazana okuthiwa kungwangaliya ezweni ke laseZimbabwe. Nje ngale ke lapho ke vela khona. Lo wesifazana obonakala ke kunezithombe ama video ke trenda nokusolisa ukuthi kukhishwa uyena egameni ke lokuthi ethena amandla uphakela umthakathi. Efeza ukuthi ke yena ke nophakela umthakathi bake baba nezindaba ezingasese ezingaziwa umuntu. Lo wesifazane kubengakasho lutho kodwa kubonakala ngamavideo atrendayo ukuthi ke nembala aphuma ke kuyena phakela umthakathi akabanga ke lokho engena ke ehlathini ufele ke waqonda ngqo odabeni obekade ke libuzwe intatheli mayelana ke naye ke lo wesifazane uthi kuphakela umthakathi akanayo umfazi waseZimbabwe futhi angeke azabe naye uthi ke yebo uke waba ke nowesifazane abekade ke bambisene naye lo wesifazane bathandana nje okwakungatheni kodwa kwafinyelela khona ke indoda ibona khona ukuthi ke lo wesifazane ngizokuya ndawo ke naye wabeke sehlehla uthi ukuhlehla kwakhe akaze ke kubeke namathizethize wahlehla nje ngesihle uthi ke njengendoda kuyayifanele ukuthi kubone uma ngabe kowesifazana ungeke uzuye ndawo ke naye ungalokhu ukuzibambelela noma ugcine sezifaka inkingeni kodwa ke phuma nje kuphume ke sinyelela uphume kube kuhle futhi uthi ke lo wesifazane vele wathandana ke naye futhi ukuba nithiwa wambona ukuthi angaba umfazi okandabandaba wayezomshada uthi phela yena kalwisana nabantu ke besifazana noma kalwisana ke nabantu abathandanayo kodwa kulwisana ke nalabo abanganamaphepha kuleli abakuleliswe ngenamaphepha ukube yena wayengowesifazane futhi embona ukuthi ke njeke lapha ngaba umfazi okandabandaba wayezomshada bese ezohlala lapha njengoba ke nabase South Africa laba bangafuni ukuthi ke behambe abakuleliswe ke mabahambe nabo ngoba bathandana nabo beyohlala kulamaswe abadabuka ke kuona ubeke seyivala ngokuthi lo wesifazane ke kuningi abakwenza ke naye futhi kuningi akubona ukuthi akuhambi kahle kodwa uma ngabe phoqeleka ukuthi kakhulume mhlawumbe uyogcina ekhulumile ngokusho kwakhe uthi ke kodwa ke njengendoda angeke azakwazi ukukhuluma izinto eziningi ezingamfaki kodwa uma ngabe ukuthi kunesimo esiphoqayo noma lo wesifazana asenzayo okuphoqa ukuthi yena akhulume uyokhuluma kodwa nje okwamanje yilokho angakusho ukuthi yebo waba ke semathandweni nalona kwesifazane waseZimbabwe futhi ke waphuma nje kukuhle waphuma ke sinyelela nansi ivideo phakela umthakathi esichazela yena okay okokuqala nje sicela ukubonga abantu base South Africa ngesupport ngicela ukunibonga nonke abantu base South Africa ngesupport kuhlale kukhona ukuthi uma usebenza wenza into ephilayo kuhlale kukhona labo abangabathakathi abathandazela ukuthi kungathi ngonakala lokho okwenzayo kwesinye isikhathi kuze kwenziwe ngisho yibo labo osukusebenza nabo hamba nabo kube yibo abanomona kwesinye isikhathi phela abanisebenza amandla walingana kuyenzeka ukuthi nenze into eyodwa niqashwe umsebenzi owodwa nihola imali efanayo nibheke endaweni eyodwa nifuna into eyodwa kodwa manje amandla angalingani so kokunye uthola ukuthi kwabona labo abantu osukusebenza nabo abanye babo bagcina sebenomona bese kuba ngabantu ke nje okungafanele abantu besethusi ningalokuthi nethuke abantu base South Africa bahlukene phakathi ngalento yabantu bokufika khona bayesekayo ngisho abaholi siyababona abanye benza njalo abanye bacashile ngisho amakhosi ayithulele njalo nje angaze ngibe nomfazi eZimbabwe angeke ngize ngibe nomfazi eZimbabwe ngake ngaba nayo intombi engangiyithanda kodwa ngabona ukuthi hayi angeke kulunge mase ngihosha inyawo futhi ngaphambi kokuthi leyo ntombi ngikhulume nayo nenze isiqiniseko sokuthi ngibuke ukuthi into zayo zokuba la ezweni ziqondile yini angifuni ke ngoba mina ngithi mase ngehlukene nomuntu bese ngibabhitha bese ngihambe ngenza izinto ezirong kodwa uma ngabe kuqhubeka kulokhu kuvela izinto ezingezinhle kanje kuzofanele kube khona izinto engiyivezayo ezubufakazi bokuthi ngempela akuyona irelationship eyake yaba into eserious kwaba kuyi-relationship nje ukuthi mhlambe umuntu phela umthanda uya ubuka ukuthi ubheke khona uma ubona akabhekile la ubheke khona uyayihlehle njengendoda uhlehle ngendlela futhi enhle akho nzondo akho lutho kodwa futhi ukube kuthiwa phela mina ngivikela abantu bokufika ukube kuthiwa kukhulunywa ngokuthi awu kanti uphakela sonke lesi sikhathi nje evikela abantu bokufika ingoba unentombi eZimbabwe ngoba kezwa nangale kwalokho ake sithi wagana ke lo muntu engane ngabe uganile phela ake sithi ngabe wagana ngabe uganile
yikho sithi umuntu othanda umuntu akayi lapho athanda khona. Nathi abantu esibathathile balapha bakhona khona. Nginabo abafazi mina, anginayo umfazi waseZimbabwe. Angeke ngibe naye futhi. Sibuka usondele usuku langa ngomhla ka-30 June. 30 June 2026. Umile, awujiki, abahambe. Ziningi izinto ezizokwenzeka ngomhla ka-30 June. Kodwa bengicela ukuthi abantu bokufika bengawulindi umhla ka-30 June bona. Abahambe ngoba akuqondene nabo kakhulu. Siyathokoza naye. Hayi bazohamba. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane